Mqandla nkomo silahlekile nina besilo nina bezinyalele ngezengeze ngiyanibingelela namhlanje ngibingelela umfowabo uduza kastimela samalasha nibingelela umfowabo phuthazi phasela amadoda asuka bathi khikhi khakha ngena kimingene kwenje ngamajiloko somthangala wegwiliza semlazi umtshalo ngenamonto lona madoda phansi eJolvet kwelakithi entabeni zaseshutha nkungu uzwa nginibingelela kanje namhlanje nginesizotha ukuthi madoda asuka ngiphethe nalo hananda la eduze lwami njengoba nibona nje ukuthi ngiphethe inkunzi ethe ukuba mafafi impela phethe ubhuti lapha Umphikeleli madoda awusuka bafowethu jwani ibona nje inkunzi malanga awu madoda bhuti hlabana uyaphila ngiyaphila ngana uthi nje hayi kungcono kakhulu ayi no mfowethu ngithokoza kakhulu ukusivakashela kwakho la Maskandi talk show yethu ngizocela nje ukuthi ngikunike ithuba lokuzethula kubalaleli ubingelela ngiyabingelela kuphi na kuphi la kufinyelela khona le TV ye Maskandi talk show namhlanje ngibonge nethuba engiliphiwe ubuholi bayo ukuthi ngifike nami ngizoveza umsebenzi wami ngilobingelelayo Umphikeleli wakwamdume emthunzini. Awu siyabonga ngifuna ukuthi mawuthi wakwamdunge ngifuna ukuthi uchiliza ungubondoni ushaya khona ayike ngiyasho phela ochiliza sinabo kakhulu ngapha kwelakithi ngikhuluma nje bekade siphethwe uchiliza lo ophethe owusihlalo kwindle yamakhosi kwiKZN yonke owangakithi lo uchiliza lo so bengabe ngibona umuntu okachiliza ngiyayikhuleka impela ngithi awu ndabezitha ngifuna ukuchecka ke lapho bhuti sisangena nje oshelweni ukuthi ubani Umphikeleli la emculweni Umphikeleli nje Umphikeleli la emculweni njengoba efikayo Umphikeleli kodwa ke akusile igama lokuzalwa lakhe ngegama akhule aziwa ngalo noma abizwa ngalo kwelakubo ubabo abazali ke bathi uSiphamandi baba wathi ibusi ubaba nje wawuyidlalisa wayesenesichuma kodwa ke emculweni ke ngasemva Umphikeleli wensizwa Umphikeleli ngiyaxolisa nje iyahlupha ke lento yokuthi masisebenza kanje ngoba ngisho ngathiwa kufike umntwana kaphinda angene ingabe nginalo ilungelo lokuthi mangikhuluma naye ngimbize ngendlela abizwa ngayo angeke kusebenze ukuthi ngile ngithi mkhulu kodwa bekufanele ngithi bhuti ngokwendlela okwisigaba okusona ngivumeleke ngithi Umphikeleli ngifuna ukuthi ke Umphikeleli la emculweni ufike kanjani njengoba nje sewuze uba umculi Muhle umbuzo sakazi wami la emculweni ngikhuluma umculo ngothanda kodwa ke nami ngangayitshela ukuthi mhlambe kuzokwenzeka kuhambe ngigcine nami sengifisa ukuba umculi cha benguthanda nje umculo ulandela nje ulalela kwabaculayo ngoba kusuke emuva impela kuze kuzofika kulabane wethu abafike ke uMaskandi usushisa impela ke nje kuulandela nje sithenga nje amakhasethi yebo ngoba ngeke ngibale kuma CD wena uyabona athi ule movie emakhasethi impela kusuka khona kuma cassette impela uthi wahamba ke hayi kwagcina sekufika ke nje nakho kimi lokho ukuthi ayibo ake ngizisholo ngokwami noma ngingafikanga ngokuthi sengithanda ukucula kodwa nje bekinokuthi mangilele ngiyiphuphe ngicula uthola kwenye inkathi uma ngithi ngiyavuka ngiyakhumbula bengicula ukuthi hayi lento ibitha yagcina ngabuthi kusho ukuthi lento mhlambe kungeze kugcina isebenza kwangaphela ke futhi kanjalo ngoba phela ngase ngithi ake ngibuze kwabaculayo ukuthi mawufuna ukubhala ingoma wenze njani sengibuza ngento vele esiphila kimi usunayo into ethi mina kwenzeke kanje uzama usuke sokuzama ukubheka ukuthi ngabe kuyikho yini mfowethu ngabuza ke ngamthola oqale ngabuza kuye umfoka Mncube enquthu uSibongiseni okay hayi wangichazela ukuthi hayi Mdume yenza nje kanje kodwa wathi angifike ngoba vele kisiginqi asikhali kimi hayi wathi thina ingoma engamtshela hayi wayesemguide umthayi ucula kanje awuhlabeleli kuphela ucula nje uthi oh yakhe ingoma
yaphuma yahlangana. Yaphela. Ngiyacabanga ukuthi ukukhuthaza kakhulu mangabe kade ithe ikufikele ngephupho njengobusho bese futhi masuhlangana nalabo abana into ezikhalayo ayikhalisa uyizwa ukuthi cha nayi lento ebengiyiphupha yiyo ivele iphile. So ngizama ukuchecka ke kunini la uthe khona no yazini ake ngihambe manje ngiye e-studio ngoba ngicabanga ukuthi lento iba kwi-process yokuthi uyayizwa usawedwa njengobusho ukuthi waqala uyayiphupha wazi waya kumuntu ombuzayo ukuthi kufanele ngenze kanjani nahlangana wakufakela kona uyanini ke studio seluludu hamba ke msana futhi seluludu hamba ukuthi nje kuphela ke awuyenza into manje vele manje kunjalo bekunyaka ka2010 unyaka unyaka nje engiqale ngawo ngoba unyaka futhi engenza ngawo idemo futhi kwakuyizo lezi zikhathi kune studio esilapha eGoli mase wandraso kwakuthiwa usesihle music ngayenza lapha idemene ingoma entathu. Okay. Kodwa ayingisebenzelanga ngoba kwakusathiwa amademo ufaka idemo ukuze uqasheke kunjani kuphela nje engakubonayo mina lapho ukuthi nje abanye mawufake kubo bathatha zona ingoma zakho lezi kwanje. Hawo. So ke ngase ngingajahi ke futhi ngathi angithatha isikhathi sami kodwa ke kuthena ke kulonyaka lona ke ngase ngithayi angibuyele nakhona ngokukhuthazwa yibaba fowethu abaphambili abangenamona ngoba kufuna sikusho lokuthi abafana bafowethu endimeni abona nje khona insizwe yakwakhumala ukuthi usongqongqa insizwe engisebenze nayo lapha le yandoda leyana ngathi mina iwumgogodla waMaskandi noma ke phela bengeke bekuvume bonke lokho kodwa nje mina ngendlela esengibone ngayo nasebenza ngakhona nabaculi abaningi ngakhona ngiyambona usongqongqo mfowethu lo oshaya kakhulu isiginci ushaya impela ngiyambona usongqongqo unzima kakhulu yansizwa sisaqhubeka nje nohlelo lwethu ngifuna ukukhumbuza umlaleli nombukeli lapha ekhaya ukuthi sicela ungena lapha ku YouTube afika subscribe kwi channel yethu iMaskandi Talk Show afike nje acofe usubscribe lapho ukwenzela ukuthi izinkulumo nezithangama ezifana nalezi zingamgeji ngoba kusekuningi okulandelayo ngizama ke ukulokhunja lapho mawuthi ufike ngo2010 la wenza khona idemo yakho noma ukuzwakalisa ukuthi ayanga ahamba ngale ndlela owufisa ngayo uze wayilamanisa nini kulo nyaka lo 2022 iphume nje iphume nge10 ka September yeah cha khomba ukuthi lokho mina kungitshela ukuthi umuntu khona abantu abeza ngefundululo ngathi ujahile ukuzocula maningi ngisho amaphutha angazenzeke ngendlela atatazela ngayo ngibuka ukuthi uthi ngo2010 wayenza ilokhu njani ayanga ahamba kahle kodwa ke kusho ukuthi uthathe isikhathi sakho uzi-analyze uzihlaziye ukuthi ngizobuya kanjani esikhathini esingaka futhi naku ke soze wabuya futhi manje ngabe uyamthembisa yini umuntu obukile njengamanje noma mhlawumbe umuntu oweke wayizwa idemo yakho yango2010 ukuthi akhona amandla engeziwe kulento zenawo njengamanje kakhulu msakazi wami kakhulu ngoba nayo ayikuthi ayisebenzanga ngoba yayingaphili ngayo uthi ayisebenzanga ngoba yayingaphili ngoba ingoma babeyithanda labo babezazi ngoba nje khona nje ngabe bazoyikhumbula ngangithi kuye iwena ubuyaphi baba batabami njengoba unje uzongithelela ngengculaza wena ubuyaphi baba batabami njengoba unje uzongithelela ngengculaza ayi le ngoma enye yalezi ngoma ezazi kufikela ngale ndlela ezayifika ngayo kunjalo msakazi no buti mawuthi kulonyaka ukhiphile umsebenzi omusha ngiyakufisela ngiyakuthandazisa ukuthi ube namandla futhi ukwazi ngoba njengoba kadusho uthi akukona ukuthi leya yayikade ingenamandla kodwa ikhona into ethi sinento la emculweni ethi hey angilinganise nje kuke kube nento ethi ushwi nomuntu ekhala bazimvela umgodi abangasakwazi ukugqiba ngale album yabo eyayinele ngoma ethi ngafa
mina ngiye ngikuphike lokho ngithi akhona ama-album abo a-heavy futhi mhlawumbe alinganayo nayo inkinga ukumaketheka mayingadlalwanga ngalendlela leya eyadlaleka ngayo umuntu kumuzwa ukuthi khona ingoma ezintsha kule album yakhe ayikhiphile zinamandla yabo futhi ziyasmeet standard sale ehlonishwa kakhulu kodwa uyaza idlalekanga kahle bese ke bathi labantu abahlaziya abashaya eceleni bathi wazimbela umgodo no usuke wenzile umsebenzi umuntu inkinga kube ku-marketing so ngifuna ukusho ukuthi nakuwe ngiyakufakazela mawuthi yayikade i-right lo wayikhipha ngo-2010 kodwa ayihambanga kahle so ngifuna ukucheck-up ukuthi yini oyenzile noma mhlambe ozoyenza ukuthi le akube khona umehluko ngokuhamba kahle ngoba njengoba wayishayela ingoma lapha namanje uphinde wayishaya kodwa ayingakuphindi le nduku yokuthi lokhuzana umsebenzi ungahambi ngendlela efanele engikwenzile noma ngingekho ukuthi mhlambe bekuwukuthi ngiyakufailisa lokho yana i-student engisebenze kuso ngiye kulesi esebenza vele abaculi abasemgangathweni ngoba ngisebenze e-studio lesi e-tech studio yebo ngisebenze lapho ngase ngisebenza ngalanda nje vele bonke abadlali abashayeli laba abaziwayo okay so ke nengoma ke ikhona iphelele ingoma lapha ingoma iphelele okusho ukuthi nje sekuyoba ukuthi iphusheke kahle in terms of i-marketing ngoba enye into le ebalekile kunabantu abanengoma ezijacile nje oyizwayo ukuthi le ngoma yikho kodwa ngenxa yokuthi iphushiwe isetshenziswe isabalalisiwe yafakwa safunzwa sayiphusha ke uyithole seyigcwele kubantu ngifuna ukuthi ke nawe uzuzame ukuthi umsebenzi wenziwe unjalo zishayiwe izinto waya e-studio ocabangayo ukuthi siyakwenelisa kodwa ke mengabe seyiphumile ngoba ngicela ukuthi i-studio mase sesiqedile bangena abashine qede then okulandelayo ukudla mangabe sekuphaka akwenziwe sure ukuthi kufike etendeni kufike endlini esezansi kufike esibayeni kufike kuphi iyona ke marketing le ebaluleke kakhulu engifuna ukuthi funa ube nendlela ezisezingeni zokuthi wenze isiqiniseko sokuthi yahamba ngendlela efanele kunjalo msakazi wami njoba nje ngibonga ithuba engiphe lona nje lokuzalana likhulu kakhulu kimi leli thuba ngoba into yenzile kufuna iphumele kubantu ngoba phela bengizoculela endlini ukuba ngenzele ibona abantu kahle kahle bengizoculela endlini nje uma ngiwasha ngihlabelele ngenzele ngihlabelele kodwa ngoba ngiye lapha ngoba ngenzela abantu futhi nanti ithuba livela likhulu kakhulu kimi leli thuba likhulu kakhulu leli thuba kimi leli bafuthu ngiyalibonga kakhulu ngalamazwi uqonda ukusho ukuthi siqalile vele i-marketing iqalile yaphambili ndiyaklaza hayi siqalile ngempela ngoba uyabona nje uzofika la kwi-Maskandi talk show kanje baningi abangakafiki baningi abafisayo ukufika kodwa i-selection yethu ithe nje mayibuke yafike yaqoka kwabonakala hayi ngeke Umphikeleli ake simsondeze azophikelela la eduze Umphikeleli wengoma yakhe kusuka ngonyaka ka-2010 till 2022 kwagcinayo yini umculo wabaculi abathizi obabekile ekhanda ukuthi ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngisebenze nobani kodwa kwamanje ake ngiqale ngibe fit ngokwami bakhona abaculi engisebenza nabo bakhona abafiswa wena yebo bakhona futhi ngokwengoma nanokuzwa nanokubezwa ubugagu babo yebo bakhona nanokuhlonipha futhi amagalelo abo bakhona amagalelo abo yebo mhlawumbe ungangibalela mengabe ngingakubalela ababili nje kuphela noma kungekho ukuthi ngoba noma ngekho ukuthi babili kuphela uyabona njengoba ngithi mhlawumbe ungangibalela ngenzela ukuthi mhlawumbe khona sithi sixoxa kanje mhlawumbe umuntu uyamcabanga wedwa ukuthi ngiyafisa ukusebenza nobani kanti mhlawumbe naye la ekhona uyafisa kodwa kuwukuthi angazani so mhlawumbe mengabe sezwa usho kanje la ila izathola khona isiqiniseko sokuthi hawu emadoda bese ke kuvele kube lula yabo ingakho ngithi ngiyafisa ukuthi ngoba ke asikhuluma indaba ezimbi ukusho nje ukuthi ngingafisa ukusebenza nobani kuyinto nje enhle mina ngokubani ngichaza ukuthi hayi ubhuti somnandi la uyena oqala nje mfowethu engifisa ukuthi ngingaze mhlawumbe ngifikele ukuthi ngihambe emculweni ngingayenzanga ingoma
naye awu bese kuba umnethu umfoka amajoli uthwasa lekhansela uthwasa lekhansela yeah lo wasemkhomazi yeah awu madoda uthayela kunomoya cha mfowethu ngiyethemba ukuthi umfoka kaPasha uMlungu yedula ibiza 4 sheleni usomnandi umfoka langa uzoyifunda lencwadi ngoba ke incwadi le esiyibhala noma ungasho ukuthi uyamcela ngoba bengikubuzile kodwa ke sekuvelile ukuthi ekhanda lakho nasenhlizweni naye kanjalo ke nethwasa lekhansela uthayela kunomoya madoda awusuka phansi emkhomazi eyangakithi ke leyo nsizwa ngiyethemba ukuthi naye uzoyifunda lencwadi le bayiphendule ngoba noma ungeve ubhale ngesandla kodwa usubhalile uma ngabe ususho kanje so ke la bodi ngifuna ukuchecka indaba yelokhonja sesaba nama social network kunama social network ke manje la kutholakala khona umuntu yabo njengoba sikhuluma nje manje babhizi bayasesha njengoba ngilokhu ngibakhumbuza nje ukuthi bangakhohlwa ukusubscribe lapha ku YouTube channel yethu iMaskandi Talk Show bavele bathatha amafoni ke benze njalo bafike bawusubscribe so njengoba sihleli noMphikeleli njengamanje ukhona umuntu mhlawumbe obhizi osearchayo yabo kuma social network ngabo searcha ku Instagram noma ku TikTok noma ngizama ukubheka ukuthi mhlawumbe la kuma social network bangakuthola kuphi mengabe ukuthi nawo kodwa ke manje nginayo into ethi hey sekuthanda ukuthi ndambazo leke ngengangani ngathi ibuyibe nawo uthi lento zenu hayi ukhona Umphikeleli kuma social network okay yebo ku Facebook nginayo account ubabo Umphikeleli Mdungu bese ngiphinde ngibe ne page noma ke libuye lingishaye kwezinye izinto kodwa ukhona Umphikeleli SA yebo ku TikTok futhi ngikhona Umphikeleli 05 okay yeah no kubaluleke kakhulu ngoba izona ndawo ezilula ezifinyelelekayo lezi nezihlezi nje zikhona umuntu ungena ngokuthanda kwakhe akufani noma kuthi umuntu ukhuluma emsakazweni njengala ukhuluma namhlanje mhlawumbe uyozukhuluma ngelinye ilanga futhi kanti lapha kuma social network noma ngathi usendlini usho noma yini osuke ufuna ukuyisho ukwenzela ukuthi abantu bahlezi be up to date ngendaba kaMphikeleli uyabo asithi ke naku ke before sivale ngoba ke sisuke sihlushwe yilento yesikhathi asithi naku ke ukhona umuntu la ohlabeke umxhwele wathi mengabe ilalela i-interview yethu manje kuba sikhuluma nje wathi mengabe search check engomeni wathi methi uyalalela weza ukuthi ayibo le ndoda ngeke inamandla impela mhlawumbe ke unesifiso sokuqasha angakuthola kanjani Umphikeleli ikhona inamba engitholakala kuyo ezumphikeleli 076 5959 658 ngicela ukuyiphinda futhi mayibizi ngigiji 076 5959 658 iyafoneleka iya WhatsApp ngiphinde futhi nginayo i-email usiphamandla zibuse 704@gmail.com hayibo awuzithambisi une email hayi cha ngeke yazi hayi cha phela i-email phela kunoma ubani nayo baningi nje yabo nje leke ngengangani angiyilindele nje ukuthi uzokhuluma nge-email ethi uzothi hayi nokunyeke nje hayi no khona into engingafuni ukuthi uphume la ungalekho njalo kuyingoma zakho onazo yabo ngifuna nje ubeke umbukeli esekhaya esithombeni ukuthi eyiphi le ngoma le onesiqiniseko sokuthi noma ngathi umcimbi ugcwele kangakanani ke mhlawumbe isikhathi asisekho ke sekuthiwa nje umuntu udlale yodwa kodwa wazi ukuthi mangifike ngathi ngale iyona ingoma yokwazi ukuthi ngithathe ingibeke yabo kubantu ngoba phela engomeni zizonke uyazi ukuthi nawe ikhona leyo wazi ukuthi ngiyalwa ngale into uqala ngayo noma uvala ngayo kodwa nje wazi ukuthi leke yimpi impela ngisho ngathiwani noma ngingasasho ukuthi hawu kodwa nje ekunika amandla lezi ngoma angazi ukuthi ngathini kodwa ke ngoba ngiyikhiphile nje ipi ihloko esabe sithi igolide lasobuka Hliziyo yami yangihlupha umpheko yamphula ngentombi engingayazi Hliziyo yami yangihlupha le ntombi angiyazi ngigcina emsakazweni ngigcina emsakazweni yithi lishishile sibhono iligolide lasobuka
Ugcwala lichichi imota nenhlizweni yami uma isizisho lentokazi ukuthi impela obuka moye ngifike khona mina kwandaba zensango ibengicela ngilayele indlela ebheka obuka ngifuna ukuyobona uzimthola ihegole udala kaboyi ihegole udala kaboyi imake ngifuna ungifake lapha ya ubusuyibheka leya bese lethi ngiyalele indlela ebheka obuka ngicela ungifake kuyona ngifuna ukukulokho nje ngifuna ukupheleka kuyo ngiyayizwa ukuthi nayo le yanto efunekayo ibengicela ngilayele indlela ebheka obuka ngifuna ukuyo ibengicela ngilayele indlela ebheka obuka ngifuna ukuyobona uzimthola ngilayele indlela ebheka obuka ngifuna ukuyobona uzimthola ngilayele indlela ebheka obuka ngifuna ukuyobona uzimthola kubuka batshela manje manje ungicele ukuthi uzimthola la ekhona ukuthi ngempela hayi lo kama wenze nje ngiyafesa manje la kwena nawe yawo ukuthi khuphuka manje ingoba yes ukuthi vela ngilima khona impela ngiyabuza impela kwi-album elandelayo ngizifuna kuma-backing nguwe ngizifuna yabo nje into yethu ishiwo yimi phela umlandeli wento kufuna kuqale kube yilo yenzayo ngizwile mina ukuthi sicula kahle sinawe uyazi uvele kwawujaji nje kwathi isinanga umuntu ukuthi ulekuthe bafethu ningakhohlwa njalo selo simkhumbuze njalo ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe lapha ya ku YouTube channel yethu bafethu iMaskandi Talk Show ngihleli nobhuti lapha Umphikeleli madoda ngihleli noHananda usuka madoda intshebe suka cha kodwa bhuti unjalo manje ungabusakhala kakhulu ungabakhala lo dadewenu ngoba sekugcwele ngiyakuzwa cha hayi nami ngiyabonga ukuthi kugcwale ngoba hayi nabo sebethathiwe ngithi hayi bathathiwe nje sekuyokhala abanye bakweminye imizi kodwa nje kona hayi cha hayi itshela impela uyabona ukuthi zingafisa ukuyiphulula kodwa ke kufuna ke siqale sithole indlela ebheka obuka indlela ebheka obuka iyona ebaluleke kakhulu njengoba isho nje ingoma Kanza kwethu kuhlupha sona isikhathi awube kumnandi kakhulu sihleli nenkunzi lapha Umphikeleli madoda kodwa bhuti no ngiyakudedela njengamanje ngifuna nje ukuthi awakho ukugcina owabhekise kubabukeli emakhaya mhlawumbe nakuzibongela kwiMaskandi Talk Show yethu kuyekuthiwa isandla sedlula ekhanda ma ubonga kimi ke kuphela wona amazwi okubonga ku-TV enkulu kangaka iMaskandi Talk Show ukuthi ingiphelele ithuba lokuzodayisa umsebenzi wami bese ngibonga nakubabukeli futhi ngicela ukuthi yena besubscribe kuyiMaskandi Talk Show ukuze iqhubeke ikhule nayo bengibukeli phansi sibonge nalawo ngicela futhi ukuthi yena beseshe noMphikeleli kuma social media bazothola ngomsebenzi wakhe abafuna ukwazi ngawo zimnandi ingoma khona ezokholo khona ezothando ziyaphilisa nje cha mfethu sekuzwakele nje kade ushaya ulive ukuthi hayi no ubangula khona impela ngoba nje uyabona nje nami mangisuka la ngiyaphinda futhi ngiyobhekisisa kahle ukuthi sizi download sibe nazo bese sibona siphusha kanjani ngoba ngiyaye ngithi akulula uma umuntu ube namakhono wonke Umphikeleli ukwazi ukucula kahle kangaka kodwa kukhona la uzashayeka khona ikakhulukazi ezintweni ezifana no marketing okuyila kufanele singenelele khona ke ngoba noma singakwazi ukucula sinje kodwa kukhona sikwazi ukwenza kufanele ke sixhasane ningi sabantu ilelo nje engikhipha ngalo ukuthi hayi wena usebenzile okwethu nje ukuphusha kuphela siyabonga kakhulu kumtshalo ngenamoto mathi hayi no sibonga kakhulu umbukeli lapho ekhaya sibonga kakhulu sikuthembisa ukuthi nje nangeviki elizayo siyobe siphethe elinye iqhawe engicabanga ukuthi ke lizwile futhi libonile ukuthi uhlobo lwenselelo eshiwe Umphikeleli lapha isezingeni eliphezulu kakhulu simkhumbuze kanza kwethu ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe lapha ya ku YouTube nifike nicofe nje lapha usubscribe ku YouTube channel yethu ethi Maskandi Talk Show ningakhohlwa nganza kwethu nenze njalo siyavalelisa kumfowabo Guduzo ka stimula samalahle umfowabo Phuthazi Phasela
umzukulu kasevakashukela umshini ogaya madoda awusuka kodla kwethu amatholo ngoma kuthiwa imanzi awufisha ubisi kanishiya ngani zakwethu ubunthembisa ukuthi ngosuku olulandelayo kuyobe kulesine ngo7 o'clock futhi siyobe simphathele elinye lamaqhawe.